Cela ushenge uwena okay also ngicela imali lapha ezansi basare nami ushenge lapha ezansi kele sithi ngicela nende nifike umbusise bese umgaxi ihutha bese umfundisi usibonise khona isitifiketi sethule khona la ngamthola inonjana onomoya kaNkulunkulu uyagcotshwa ushenge manje bazana igcotshwe udokotela nanga amashadela asekhona phambi kwakhe uyagcotshwa akasilayeleke phansi egameni likaJesu namhlanje siyacela egameni likaJesu Ukumbi akalungu Petros usimuthi kumbi The Holy Nation Bible Center International, which is internationally recognized by the Charles Mason Theological Seminary, certifies that Buthelezi Stephen C. Paul has been recognized by the college as a qualified minister of the Gospel of Jesus Christ and is awarded an honorary doctorate degree in ministry and community development. ulandelayo ukhulu lapho ngasenza bese ukhulu uyahlonipha ngoba unomoya kaNkulunkulu uyaqoqa ukhulu singamthola injalo Holy Nation Bible Center International. This certifies that Gumbi Bethuel Busmuzi has been recognized by Holy Nation Bible College as a qualified minister of the Gospel of Jesus Christ and is awarded this honorary doctorate degree in ministry and community development. We affix our signatures in the seal of Holy Nation Bible College this the 24th day of November 2024 by the College Director, Chancellor and General Secretary.
usondele ulazi bona shuba umoya kaNkulunkulu uyagcotshwa namhlanje. This certifies that Kumalo Ongegile Millicent has been recognized by the Holy Nation Bible College as a qualified minister of the Gospel of Jesus Christ and is awarded this honorary doctorate degree in ministry and community development. This certifies that Nyao Othniel has been recognized by Holy Nation Bible College as a qualified minister of the Gospel of Jesus Christ and is awarded this honorary doctorate degree in ministry and community development this 24th day of November 2024. Odokotela baka 2024 basiphathe nabahlonishwe Holy Nation Bible College. Itifiketi ayibheke kubazalwane bafuna ukushutha abalimu. Itifiketi ayibheke kubo. Alusheke ngale uzogcina unyawo ngapha. Ngibona-ke laba abazalwane abanomoya kaNkulunkulu. Abanomoya kaNkulunkulu. Ngiyabethula-ke bazalwane from today onwards. Sebengokudokotela bezempolosha izandla zibamukela. Thank you. Siyabonga. Qhubeka nohlelo baba. Ngiyabuyela. Thank you, Jesus. Ake nilalele uJesu sesokhuluma uyedwa khuluma nilalele
sinikeleni angazi ama-ashazama ngilekelele sibe nezitsha zokunikela egameni likaJesu sithuba emnikelweni nje kuleli thuba elincane egameni likaJesu amen uSunday phela bazalwane senkonzo ngithi haleluya haleluya tshela makhaya ngicela leyo bhali abantu bayahlangana bese ngicela imali kanti bangahlena bazalwane wakudinga ngeke nje ngizokhiphelwa wenyaba vele phela sithindela kukhona khona imali khona egameni likaJesu amen haleluya sithindela kukhona khona imali nangoba makukhambule ngisiza ngesikhathi sokunikela thank you Jesus so nikela nje bazalwane nawe unikele ngazothi graduation yas haleluya awuthakana thank you Jesus ilalele uJesu sezokhuluma uyena yedwa khuluma izwi likaJesu alilalele uJesu sezokhuluma uyena yedwa khuluma
siyabonga uNkulunkulu ongcwele abantwana bakho baba esanikelile namandla yenze njalo uNkulunkulu ongcwele banikeze lokho baba okuzidinga uNkulunkulu ongcwele empilweni zethu ngenxa yegama lakho elinamandla igama lakho eliphilayo oJesu inkosi. Thank you, Jesus. Shall we call izandla bazalwane? Alabeli banji ongoshe wesulu Guluphila ongoshe wesulu Baba wethu Baba Archbishop ezoqhubeka nomsebenzi for the presentation of Minister's Diploma nethimba lakhe igama likaJesu. Amen. Oh glorious God, we praise your name. We lay our crowns, we lay our crowns. Oh, be lifted, oh, be lifted. We lay our crowns, we lay our crowns, and worship you. Oh, glorious God. Bese ngicela udokotela Pastor Samson Osinathi Buthelezi eze ngaphambili sizokwenza 2 Timothy chapter 2 verse 2. Uthini 2 Timothy 2:2? Lokho enizwileyo ke phambi kofakazi abaningi. Lokushele lokwakuze holination phambi kofakazi abaningi. Lokho ekubeke kubantu abathembekile isikhathi ukuthi ukuthathe ukubeka abantu abathembekile abazoba namandla okufundisa abathatha nabo bawufundisa abanye. Ngenxa yalelizwi bazalwane uShenge siye samnikeza izifundo zokufundela ukuba uthisha wase-Bible School. Wasebenza kahle ngendlela emangalisayo. Ngizocela umfundele naso certificate bese ngiyasethula ngimethuleke njengodokotela njengo-teacher, a qualified Bible school teacher. Certificate of appointment awarded to Pastor Samson Osinathi Buthelezi for attending our Bible School Teachers Training course organized by Holy Nation Bible College, which is affiliated with Charles H. Mason Theological Seminar in USA and is awarded this certificate signed on the 24th day of November 2024. The certificate is uma ke nikubona abafundi nikokwazi ukuthi akusiyena uqhubeko nje kodwa uye wanikezwa ithuba wafunda wagogoda. He is a qualified, registered, recognized Bible college teacher ngokusemthethweni. Sengidlulile lapho sengizongena kulolu hlelo labafundi. Ngizobiza igama lakho ukhuphuke ngale
uzongena ngale iqala ngale bese uza ngapha uzingapha uzokhuluma uzokhuluma ngami. Oqala uqolani Brian Chili uzobe ilandela uLindani Makhunga alandela uSisiwe Makhunga. Ulani Brian Lindani, Ulani Brian Chili. Lindani Makhunga, uSisiwe Makhunga, Hamilton Begifa Mkhize, Hamilton Begifa Mkhize, oza abazela. Wena kayijana, Nompumelelo Lucas. Nompumelelo Lucas Moya. Nompumelelo Lucas Moya. Tulani Aaron Bobo, Tulani Aaron Bobo. Begani Vincent Ngema, Begani Vincent Wadowo, Vincent Ngema, Sabela Andreas Hebela, Sipo Setu siyabonga Ntuli, Sipo Setu siyabonga Ntuli. Valente Chamel Zungu, Valente Chamel Zungu. Tolangele Viena, Tolangele Viena. Jamili, Mama Zile Jamili Kabisa. Sibongile Khanyile, Sibongile Khanyile. Oza wengwane. Elizabeth Masinga, Elizabeth Masinga. Nobantu Mthandi, Sanele
Sanele Mthombeni, Siboniso Mthembu, Siboniso Mthembu. Ulandela umcebo umtshana. Tulisiwe Mitrendaba, Silverton Begiteva, Wanyana, Begiteva, Wanyana. Sandile Vienna Socorro.
Mambuzi nabembalizayo manje uthulile Fakude noSimon Mthembu all the way from Mambuzi. Ongiwe Sithembile Monambe. Ongiwe Sithembile Monambe. Betty N. Fakude. Anatolia Gobe. Anatolia Gobe. Sipho Buthelezi. Maria Gumende. Samukeleziwe Mathenjwa. Ngidile uMangoze. Kwambonambi Phakamani zikayiSendudla. Fikile Joyce Umbi.
ngicabanga ukuthi babizwe bonke abazalwane ayikhona ungamizwanga abazalwane nokuyisenza ngalesikole akufeyilwa lesikoleni bazalwane akufeyilwa lapho bazalwane akufeyilwa uphatha sisenza nyaka wokuqala ngiyacela bonke abazalwane konyaka wesithathu class 3 ungaba baqhamuka emanguhle noma la ekhaya ebhangeni noma lambonani ngicela bezoshawula yilo wodwa lapha ngwakhoniswa kwangaka amabhande manje ngithi kubokhoma emanje ngiyasinda ngibabusise egameni likaJesu konyaka wesithathu Are you ready, Pastor? Amahebrew 12, verses of 29. Amahebrew, verses 29, enyohlala ngikhumbula ngalo ukuthi nathi senihambe eBible School ngoba ngesikhathi ngiqala lo msebenzi ngo-1992 uNkulunkulu wathi angobafundisa abantu iminyaka emithathu usuthi class 4 class 5 isukusuthi nje further your education kodwa i-commitment 3 years njalo emva konyaka wesithathu ngikhuluma isibusiso kuwe bese uhambe usebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Amahebrew 12 usufike ka uyibhekele ivesi lokugcina nje ungaloko ukhofe leli vesi angazi wani umuntu ngicela ngisho kanje verse 29 angazi umuntu ukuthi ake ngivule isikhala phakathi komunye nomunye bazalwane kuneyilo sezoba khona lapha vula isikhala lapha awuweke angithi mangibuza ukuthi unjani angithi ukuthi wena sikhona ngikhona nobani uthi ngiyothola ingilo seyohamba phambi kwakho athi uzongayicasi uDanyeli sempandweni ey'ngonyama wathi kufika ingilosi ubani owafika waqinisa ukuthi esethanda zethuloke ithukuthula wafika ingilosi allow the angel of God phakathi kwethu. Amahebrew 12 ivesi lokugcina lika-29 verse 29 ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo angenisho njalo ngisho lo nihamba naye uNkulunkulu waseHoly Nation phinda ngisho bazalwane ukuzoba nenkinga lapho usuhlangana ney'nkinga endleleni usuwenza izabana ukhohlwa ukuthi lo uNkulunkulu waseHoly Nation umlilo onjani bazalwane. Yes, akho demon elingama laba akho sichithe singama akho zinto zabantu ezingama uNkulunkulu wenu enihamba naye umlilo oqothulayo uyokuyishibhisa nje ubuye uphuma futhi uyeyinyangeni usuphethe lento uyokuyishibhisa ngempela mawusuphuma uyofuna usizo uphethe lento iphethe brother iwumlilo oqothulayo uyofika umthakathi adwele ebusuku abone uhamba phezu kwalo ugijima amalanga omlilo ngoba lento iphethe imumlilo oqothulayo. For our God is a consuming fire. I know for sure basoke bakubambela imhlangano uzokufika namhlanje kuthiwa soke sibone uzokuphuze lenti umuthi kodwa uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo nisokupoison unganenzi lutho nizohamba phezu kwempulela ngoba uNkulunkulu waseHoly Nation umlilo. Hayi namhlanje ngiyaduma nje never die namhlanje. Hamba nje uhambele phezulu wokuthoni ungasithembi wena ukuthi angumlilo ngokuthula anglazi ibandla uyakulo anglazi isonto noma ikhawu kodwa ngiyazi abanye abathandi ke ngokugqoke kanje. amen Abanye bazokuzondela lezinto ezigqokile ungathayi futhi ungathayi takhe wethu tethela umlilo wena just send the fire umlilo uhamba phambi kwakho ngoba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothula ihlanga bazalwane ihlanga bazalwane. I feel a fire even right now
here, the Rajakawo. Even right now, Konumlido, Lord, we should tell them when now, Konumlido, even right now, we are not Konumlido, what is it for? What is it just around? Oh, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, I can feel the fire. Even right now, I can feel the fire. The consuming fire. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name. Yes, in the name. Come on, yes, I can feel the fire. Holy Nation Bible College, Baba, bless them as they leave this place, Father. Umlilo uvuthe njalo uNkulunkulu la ubabeke khona emabandleni emndenini ehlambeni wonke. Let your fire flow. Let your fire flow. Baba kubo banqobele uNkulunkulu. Jehova kanqine bazalwane. uJehova kaniphalise njalo. Umlilo uvuthe njalo ungacishi. uJehova makabe nomusa kini. uJehova kaniphumelelise. uJehova kavule iminyango. Isithebe sisevala. uNkulunkulu amanibusise. Umusa wenkosi yethu Jesu. Nothando kaNkulunkulu. Nomoya ingcwele kaNkulunkulu. Awube nani nonke. As you leave this place, go with my blessing. May the Lord God go before you and prepare for you and fight for you in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Baba siyabonga kamelele kaJesu. Phakathi kwakho
sizinangatha isibusiso owasibeka kule ndawo. Siyabonga mlotho, siyabonga abalandela lana, imisebenzi yabonakala egameni likaJesu. Bamusibande uNkulunkulu uvuse wena baba, umsebenzi kaNkulunkulu ngawe. Siyabonga baba, siyabonga kakhulu. uMamdlovu is one of the teachers where is she? uMamdlovu umsebenzi uMamdlovu, umsebenzi wethu uNkulunkulu akanibusise. Labo abanye othisha kade befika shani izandla bamukele basathi ngiyabuyela phansi baba, ngiyabuyela phansi egameni likaJesu. Hambani nalo mlilo. Ngiyacela nje before ngihlale phansi babunsibande mamxele nokulela le fundisa indlovu. Ngiyanicela bazalwane, ngiyanicela Mamdlovu, ngiyanicela umoya ongcwele ukhulume ngesikhathi esithandaza kwathiwa akukhulekelwe i-leadership yala ukukhuluma ngompostoli Bishop Ncube. So ngizocela ngesiyenze le nkonzo bazalwane. Ngiyacela bobabili lapha emuva, ngicela ukuthi beze. Ngiyacela babusibanda bekhona bonke babe la eduze nje kabaNcube. Uzobe esekhuleka isibusiso njengoba kushiwo. Abaphuma basemakhishini bakithi. Baba wethu ongcwele, Jehova uNkulunkulu simakade, wena ohleli phezulu ezulwini, owasibizela kulo msebenzi omangalisayo, uNkulunkulu wethu ongcwele, okusukuma izimpi ezweni lesitha. Naba abantwana bakho Nkosi obamisele lo msebenzi, ngizothandaza kuwe uNkulunkulu oyingcwele ukuba wehlise umoya wakho phezu kokuphila kwabo, isandla sakho selulelwe phezu kwempilo zabo ngegama likaJesu. Nanoma yiphi into asayiniwe ezweni lesitha ngempilo yabo ingaphumeleli, uNkulunkulu ongcwele bese phumelele lapho lokho owakhulumayo endulo, lokho owamemeza ngakho, wabanikeza umsebenzi ophakameyo. Namhlanje siyathandaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sithandazela amandla phezu konke, aphebeze yonke imimoya athe asibambelele nyama negazi, sibambelele imimoya nababusi balobumnyama egameni likaJesu waseNazaretha. Izothandaza kuwe, ithandazela lawo mandla akhulume ngawo phezu kokuphila kwethu. Urabashandala basaya ukuba Nkosi yakwelulele isandla sakho, bephathe ngamandla akho, basibekele ngenkazimulo. uNkulunkulu oyingcwele, isitha noma singasabela kodwa singabi namandla phezu kwabo. Ngoba uJehova wethe ebemangalisayo athophala itebo lakho lingevinjwa, alinakuvinjwa simakade, alinakuvinjwa. uNkulunkulu wethu onamandla, ngisho bangabiza ama-altars obumnyama against their lives, namhlanje ngiyathandaza, ngithandazela amandla akho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baphule emazwini, baphule esangeni,
Isa ubumnyama ngegama likaJesu. Isandla senkazimulo kaNkulunkulu maselulele kubo. In Jesus' mighty name we pray. Siyabonga kakhulu baphathi ngokusihlonipha ukuthi graduation. Siyabonga kakhulu. Really thank you. Ano Sunday abantu bayabani ukuthi umnikelwa namhlanje ke bawona bazama kodwa akuseyilutho ke bazama. UNkulunkulu ehlelile ukuthi namhlanje isikhundleni sokuthi unikelele wena uzonikela. Sometimes ukunikela nje bazama. Yazi khona unyanga ivula ngokunikela nje bazama. Evula nje. Angazi noma ngiqaphele yabona nje emzini umuntu ongakhona into oyikhonzela ithixo. Hlala nje uhlala ixokozela. Ubone kunelinda namadoda ephuma ecama ngegceke ngoba njalo ijabule indoda. Kunetiyana nje. Kunetiyana nje. Ngesikhathi nikela bazalwane unemfihlo yokuthi khona izinto oyithola ngokunika. Bakithi siyabonga kakhulu bafundi. Thank you. Please come again. Nalaba kade sebeqeda class 3 you are welcome. Namunyaka ozayo sinama programs amahle lendlela emangasankulunkulu asinikeze wona. Please come again. Bazalwane siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu engathanga nibusisa uma singasabonananga uKhisimusi bemuhle 2025 abemuhle bazalwane. uNkulunkulu anisize kuhlale enkosini. Siyabonga kakhulu ukuthi nisethembe bazalwane ukuthi sifike senze lo msebenzi. Sithezele umsebenzi lelakathi siyabonga lokho. Sohlala sibonga kuwe ngaso sonke isikhathi. Siyabonga. Kodwa ke nje bazalwane yabona noma yiphi into umke wafaka umuntu akancane phakathi vele nje. I'm telling you. Yabona umholi makhona umuntu akancane isodweni gcobe manje. Gcobe mawufuna ukubonakalisha. I'm telling you. Angazi bazalwane ngiyahle. Uyafika ngihlala lapha ekhaya ngibuka iTV. Ukubona iTV mase kuphuma namagama lawa kuphuma egcineni. Akwenzeka ngakhona umuntu acube egcineni. Mina kwasha kwacima bene kwasha kwacima. Bona ukuthi hayi ibambe ngakhosa abantu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Amen. Alishaya ubaba izandla enkoleni kaNkulunkulu. Hallelujah. Njalo seduza ukuthi siyaqeda. Cela ukuthathela i-vote of thanks on behalf of our students. Umfundisi uDokotela uGombi, umfundisi uDokotela Onyawo. Bazobongela ama-students. Hlanzi inhliziyo yami, Jesu. Hlanzi inhliziyo, hlanzi inhliziyo yami, Jesu. Mission Director baba Isibande ngibingelela uDokotela bonke abakhona ngibingelela kanjalo abashayi ikhonzi zonke ngibingelela abafundi bonke ngokwegaba zabo ngibingelele bonke abakhona abazosisingatha egameni leNkosi uJesu. Amen. Singabafundi ebebegcotshwa namhlanje sedlulisa okukhulu ukubonga eHoly Nation Bible College. Sibonga uNkulunkulu ngawe Mzilakatha owabeka kuwe nomsebenzi wakuthuma
ukuthi uwenze. Ngiyabuka nje ukuthi niyajikeleza kulesi sikhathi iy'ndawo ngey'ndawo anisazi emakhaya. Umsebenzi kaNkulunkulu uyaqhubeka, siyabonga. Ngibingelele umphathi wahlala engathula ngasangika ngemila Msholozi. Khohliwe Msholozi kodwa sengikukhumbulile. Siyazibongela kakhulu ukuthi sibambile kwaze kwaba lesi sikhathi. Engingakusho nje umlando we-nation uyafundeka kakhulu uma umntwana kaNkulunkulu. Kufundiswa nje izwi. Kufundiswa izwi, kukhuliswa lokhu osukutholile. Ungongcwele akusiza ngakho. Manje-ke akukho okunye okwenziwayo. Nabaqalayo ukuba khona babonile nje ukuthi la noma ngathi siku-graduation kodwa ayiyasho inkonzo. Amajazi abhuquza impela mase inkosi sisebenza. Sedlulisa kakhulu ukubonga. Kumnandi sekuze kwaba lesi sikhathi. Manje akukho okunye okuqhubekayo besizothi hayi siyabuya. Siqhubeke ngendlela okumnandi ngayo. Sibonge kakhulu o-admin, oMamunxele, nodokotela nje bonke abasifundisayo, basiphethe kahle. Basiphethe kahle kakhulu ebhangeni, siyabonga kakhulu. Amen. Ngithokozela ukuncoshisa lethuba. Ngibingelele uRector nomangekho ekhona nazo zonke izikhulu ngokwazi lingenkulu ukuthi all protocol observed. Ngibonga kakhulu, ngifuna ukubonga kakhulu babuNcube uVice Chancellor. Alright. Okay. Silana ufike eJozini ofike wafukuza. Uma evukuzile kwaba khona ingqinamba ethize kodwa sekugcina sedlule kuzo. Ngifuna ukuthi ikakhulukazi uma students indlela iyahambeka uma ukuthi nilalele kahle noma silalele kahle utshumayela lapho kunokunqikaza khona noma kufanele ngasonke isikhathi kube nayo focus. Ningalindele ukuthi konke iyonto izohamba kahle. Iqiniso lithi lapho kunoNkulunkulu khona uSathane uyahlasela. Kodwa into emnandi ngaleyo yinye akakwazi ukunqobeka. Ukwazi ukunqobela uNkulunkulu akuhluleki. Noma uSathane angaba namaqhinga angakanani lutho. Siyacela ukuthi kuba siphuma la. Nizohlala nazo ivunguvungu endleleni. Kodwa bese uyathi Nkosi, wena Nkosi ongilethela. Wena futhi Nkosi ozomkhipha la. Sibonga kakhulu nabazalwane nabakhona nabashayi bensimbi. Bonke mamzulu. Dr. Zulu, siyizingane zakho. Sibonga kakhulu. Noma nesihlupha ngesikhathi sibe nembuzo kodwa cha beyiphenduleka. Mphathi ohlela ngithokoza. Sicela shaya Dr. Dizanile Mkhwanazi. Awucela ngiyibona ukuthi ngicela manje ukudedela vote of thanks on behalf of all the branches. Baba wethu, the Vice Chancellor, yaseZululand, ubaba Botela MA Ncube. Mhla ukhathazeka emhlabeni la. Ngibonge kuyindoda uNkulunkulu owabeka kuyimbono. Funa ukuthi mzikankatha siyabonga. Singabaholi bama-branch sikuzwa kungesiwona umthwalo uku-implementa i-vision uNkulunkulu akunikeza yona. Sihamba phambi komhlaba uNkulunkulu awubekile kithi
sisizwele ukuthi khona indoda engemuva esikhuleke nayo. Siyabonga kakhulu Mzilakatha, sithi uqhubeke njalo usikhulekela ukuthi uNkulunkulu abe nathi noma ngabe izimpi zikhona zilwa, kodwa singanqotshwa, sikwazi ukucija abafundi noma izisebenzi uNkulunkulu ayilungiselele ukuyifaka ensimeni, ngoba ngokulunga kwazo kusindiswa imiphefumulo eminingi. Siyabonga kakhulu Mzilakatha, sinakho lokhu ukuthi uNkulunkulu engathi ngaqhubeka sigcinele wena iminyaka eminingi, ngoba usemningi umsebenzi okhona ensimeni, useningi ithalente efuna ukucijwa. Ngaphandle kwakho Mzilakatha nemkhuleko yakho angeke sakwazi ukuphumelela. Ingakho izifiso zethu zithi sengathi uNkulunkulu engasigcinela wena njalo. Angithathelele ithuba ngibonge kakhulu bazalwane, ngini nonke nginifisele unyaka omusha omuhle unezibusiso. uNkulunkulu anigcine, bese ngikhuleka odokotela bami abahloniphekile ukuthi bodokotela indlela ayipheli mase senihloniphe ngeziqu. Sengathi ila kini kuqala khona umsebenzi wemarketing. Njengothisha ngibhekile ukuthi odokotela basilethele more abafundi, ngoba bona sebeyasiqonda isidingo, basiqonda kangcono. Ngiyakhuleka nje kubo bonke odokotela ukuthi babe nabafundi abazobaletha ngoJanuwari bezoqala labo bezocijeza ikhali. Uma benze njalo bayobe basindise isizwe and uNkulunkulu uyobabusisa. Ngiyabonga bazalwane, uNkulunkulu abenze njalo egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Sesiyanga sekufanele kuphela bazalwane, ngicela ukuba sithethe ithuba lezipho uma zikhona. Amen. Angazi ukuthi ubani uzosifacilitathela lapho, kodwa nje uma khona igift onayo uvele usheshiswe ibhale igama uyilethe la ngaphambili, sezoyidlulisela kumnikazi wayo egameni likaJesu. Amen. Umuntu ke mara graduate abakithi uyaphiwa isipho. Walibe futhi nje ngicela ukuthi tiphisane nama graduates bengalibe bekushuta bengaphethe lutho. Ocela isithombe ocela igift iqala. Bengena gift akufumbathisa iphepha ekuthini. Bengekho axole bakithi. Oh, wafo ukupostwa mahala egameni likaJesu. Amen. Phela bekhona izipho bazona iziphuthume egameni likaJesu. Amen. Wasama sama umhlaba kwaqephuka amatshe impela lo wasama sama umhlaba kwaqephuka amatshe impela lo
ukuthi abhale ngoba engabhale ngokuthatha. Gift egameni Jesu ibambe isikhathi bafundile 1212 basifundela ama-gift egameni Jesu. To Pastor Nene and me from Empangeni branch. Lady Apostle Woman from Empangeni branch. Mam Kanye Ngube from Empangeni branch. To Malume Budi Mohane from Empangeni branch. To Prof Jacob Ngube from Empangeni branch. Dr. Arpino Bella from Empangeni branch. Dr. Vinay Jovi from Empangeni branch. Vice Chancellor Dr. M.A. Ngube from Empangeni branch. To Dr. S.O. Zimande from Empangeni branch. To Chancellor Kate Senior from Empangeni branch. To Mrs. Masenga from Bongani Makhanye family. Mrs. Masenga. Auntie Madiane Masenga from Tomega. To Mom Tessa from Malo, Sakeros, the new Naga. Dr. S.L. Botelesi from Empangeni branch. Mrs. Zobolo, we are proud of you. Subongi Kumaro for the sister. Dr. S. Joe from Empangeni branch. Dr. M. Spear from Empangeni branch. Mr. Sponiso, Mrs. Nopiotego from France. To Mr. Sponiso. Mrs. Zulu from Mrs. Tetwa. To Mr. Wendaba from Mr. J. Drava. To my wife, Nopilo Mtego from Sponiso Mtego. To my husband, Sponiso Mtego from Nopilo Mtego. To Tutsi Wendaba from Amanda Deje. Baba Ogumbi from Bonani Gumbi, Ajaruaja.
from Epangeni branch. To Pastor T. Zulu from Dr. P.B. Kumaro and family. To Pastor G.P. Tietwa from Dr. P.B. Kumaro and family. To Tolagele Biela from Spogele Biela. To Mrs. Dr. Zulu from Joseph branch. Dr. D.G. Dovo from Epangeni branch. To Mrs. Majola from Kege family. To Sister Brenda Ngobane from your sister Futhi. To Mama Ogobi from Zuzu. To Mama Ogobi from your wife, Mama Ogobi. To Twisi Wendama from J. Gara. To S.M. Omede from Epangeni branch. To the Biela from your sister Emily. Valerie Tini from Christian Church. Rev Tini from Kids. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu, amen. Sesiyavala cela nje ukutendela udokotela Bishop T.J. Zulu ukuba sivale egameni likaJesu, amen. Zisibuke ukuthandaza, isivalele ukuthandaza. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nifikile ivaleni bayende themba lethu, bayende kuphila kwethu, thokozo yethu Baba ibuwe. Siyabonga Baba nasentambama, sibonga kakhulu uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi usuhambe nathi kwaze kwala, singenile simusile ukuba uphinde ukuba nathi. Sikuzwile Baba ukhona, sikuzwile Baba, sikuzwile uqhubeka nathi, ukhulumile nangezwi lakho ukuba Baba singangabazi ngoba wena ukhona. Sesiyaphuma kaNkulunkulu wethu sithi Baba hamba phambi kwethu, sesibuyele emakhaya hamba phambi kwethu, thina nabaphathi bethu Baba ongcwele basazohamba ibanga elide babheke eThekwini, hamba nabo indlela yonke, balinde balonde bavikele uNkulunkulu abongcwele kukho konke okubi. Sithi wena uNkulunkulu hamba nabo ngeKristu Jesu, uphinduke nabafundi bonke babongcwele ngawo uKristu Jesu. Abanye sebeyenzini ibanabo athi vuki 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 phepho, kodwa wena wabona usomandla
bangabazi kodwa bahambe nje balomwenushilo bezwile babiphiwo lakho hathi umdumo bebalongcwele nakulesisikhathi egameni likaJesu kusisa bonke abantwana bakho abaphelekezeli nababekhona kulo mkhosi ongaka uNkulunkulu omngcwele ube nabo bonke egameni likaJesu sithubusa nothando nobudlelwano nabangcwele aphumule kithi sonke izibuyinkosi yamakhosi Yesu. Amen. Sisamkanjalo ngeenyawo official closure by the Chancellor Dr. M.K. Spear. By virtue of powers vested in me as a Chancellor of the Holy Nation Bible Center International recognized by Charles Wesley Theological Seminary in USA, on behalf of Oriental College, Ubaba J. Mncube, administration yonke eholong lesisixele, ama-chancellors nama-vice chancellors, doctors nabo-mission directors be-Holy Nation, sinifisela ukhisimuzo omuhle nonqibijana omuhle. Uma singasabonananga sibonana ngonyaka olandelayo. uNkulunkulu anibusise nihambe ngokuthula. Odokotela bayaphuma bazaliswa kusemini nawo sidedele nawo kubodokotela bakhululeke egameni likaJesu. Amen. Amen. Odokotela besalungela ukuphuma ngiyamemezela ukuthi isikole sasempangeni siyavula ngomhla ka-25 January 2025. Amen. Awuba kuthiwe khole lokhu umuntu egameni likaJesu. Odokotela bayaphuma. Bezophuma abafundi egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Gonyama, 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 bayede, gonyama kajuda, gonyama, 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 gonyama.